bazalwane inkonzo yokugcina nje kodwa sizoba namazwi lana ku-Archbishop amen Banqwele amen abakhona phakathi kwendawo nje ikhulumo nje ezintathu amen bazalwane Apostle Nhlabathi amen soqala ngaye ubuya bazalwane kwaNongoma amen uyandlula uyeswazi kodwa manje bekasho ukuthi uyafuna ukuba khona naye azosho ukuthize kuba ukhosi amen bazalwane so ngaphambi ukuthi ahambe angakhuluma angahambanga bazalwane Apostle amen Ngiyaxolisa abazalwane ukuthi ke sekwenzeka iphutha ngangambathi mangithi ngiyichaza ngiyakuze singabhekani kahle ngiyafuna kakhulu ukuthi sidlulise amazwi ubaba Nkosi I few maybe ngaphazamisa ubaba Nkosi before singene ezwini ubaba Nkosi ngiyamazi sikhulele phambi kwakhe a faithful servant and uthembeke children of God kwakudala kusekhona amanye amadoda amadala so into kababa Nkosi iyaphila amen asibanikeze ithuba baba Nkosi siyayazi kakhulu amen kwakudala siphethwe uye siyingane kodwa ukuze singachithi isikhathi esiningi kakhulu ngiyacabanga ukuthi uHabakuk chapter 2 verse 2 uthi makube khona umbono so that abakhona bawubheke nabahamba babheke wona haleluya so uma kukhona umbono kusuke kukhona obizelwe embonweni and uNkulunkulu ukhuluma naye bese yena ukhuluma nathi amen ngicela ukuyiphinda le nakunombono ukhona obizelwe embonweni amen amanye awanalutho kodwa ayaphiwa kwabanye akunalutho kodwa bayaphiwa bayazanywa ivesa likho nomthandaza ukho kodwa azanywe naye ngenxa yokuthembeka haleluya before ngiyalapho ngifuna ukuthi siye embhalweni emibili ukuthi ubaba Nkosi uconfenywe amadoda amadala ambeka izandla ukusho ukuthi into kababa Nkosi ine substance siyahlupa these days kukhona onevessel lodwa u14 naqeda kuphakama abazalwane ababili bathi into yakhe iyashisa ungaqala kodwa into kababa Nkosi kunamadoda amadala ambeka izandla sikonfirma kanjani sikonfirma ngama scriptures lithi iBhayibheli uma uMoses engasakhona ukufika in the promised land uNkulunkulu ukhuluma noMose uthi kuyena qoba uJoshua ukuthi azokwazi ukuqhubeka neJehu Hallelujah. Satsho nje into kababa Nkosi ne substance ngenzela
nakunento ofuna ukuyiqala ungabekwanga izandla. Hey, baNkosi uma sowubekwa izandla kuba khona amadodanyana avukayo la aye wazanywa ngamakhololo anganalutho. Nkosi yomusa. Ya noma ngasho ukuthi amen mina nginankinga ngiyasho. Futhi laba bazanyiwe bakhuluma kakhulu bengenalutho. Amen. Hallelujah. Lezi singagojwanga nazo cabanga ukuthi zingenza kanti akho lutho kuzanyiwe. Amen. Kodwa baNkosi noma nibekwe izandla nakhonfenywa abantu abadala. Siyavuma-ke ngempela ukuthi njengoba umbono ukhona ibandla liyowuseka umbono aluchallenge liyawuseka. Ngifuna siyixoxe lento ngiyafuna ukuthi ngoba ngiyazi ibandla linezinto elishoyo. Uma ephathiswe umbono uNkulunkulu ukhuluma naye bese yena ekhuluma nani. Ananuthe ngayiquestiona ku-vision ngoba nhlali noNkulunkulu. Amen. Noma nazama ukuba nama-meeting nyana nabonobhala inkosi ayixoxanga naye. Amen. Futhi azange nabekwa nezandla. Into yakhe yazwakala ukuthi awubekwanga izandla uhlazanyana noma ukhuluma. Amen. Now, lapha kuDeuteronomy 31 we find that ukuthi uJoshua uqhubeka nohambo, mkhulu Nkosi uqhubeka nohambo uyowathembeka kule sonto. Isikhathi eside baba kusareyikhodwa kwenziwa into eziningi ema. Children of God etsakane siyazi ngawo. Singavuka nje ezinye izinto esingazazi ukuthi ikhanga. Kodwa into yangempela siyazi ngawo. One ke bazalwane, one vision. Siyabonga. If kunama vision awu-2 endaweni eyodwa kuyoba khona i-conflict. There are no wrong people in the church, but there are people that are misplaced in the church. Amen. Ubezwa ngokuthi bahlasele lento abaphakathi kwayo. Ungaphakathi kodwa ukhuluma ibandla kabi ne-leader yakho kabi. Ngoba you are misplaced. Futhi abazalwane baNkosi bakhonzisa kabuhlungu, bakhonzisa bakhombe nesibhamu ekhanda bathi thina singamshiya nomfazi wakhe. There are people that are misplaced in the church, but sithemba uNkulunkulu obeke izandla phezu kwakho baNkosi. Cela ukuyiphinda bafowethu le hayi ukuthi ngiyeka ngamabomu nje. Sibonga ukuthi uNkulunkulu ubeka izandla abantu abadala bakhona. BaNkosi usevile bantwana basekhaya lo mbono wase Children of God. Sikayiphinda le yantu ukuthi akakhulumi nani uNkulunkulu, siyobuyela kuma scriptures. Lithi iBhayibheli ekhatheni siyabingelela. Lithi ke iBhayibheli uNkulunkulu wayekhuluma noMose. uMiriam usethi awuMoses engenzi ngathi uNkulunkulu ukhuluma naye yedwa, nathi uyakhuluma naye. Amen. God will speak to the visionary the deep things of the spirit. Abantu abangagotshwanga balala kalula, kodwa baNkosi ngoba egotshiwe unomthwalo phezu kwakhe. Hallelujah. Now ubaNkosi ubekwe izandla siyaconfirma ngempela lokho uNkulunkulu phezu kwakhe umbono siyawconfirma abandla hlalani kahle. Because ibandla elingazani nenkosi liyayidelela ileader kanti alisadelela ileader selidelela uNkulunkulu ohlezi. Lalelani kunemshado ese-ICU namhlanje aniloyiwanga nina nikhuluma inqeku. Kunama-families abantwana bakhona abathola imisebenzi abaloyiwanga kwakhulunywa inceku kabi. Because inceku ikhela uNkulunkulu phakathi kwayo. Let me say this. Uthi uNkulunkulu Moses ngiyokuba uNkulunkulu kuwe wena uyokuba uNkulunkulu kubantwana baka-Israyeli. You cannot run away from that fact. He is God. Ngoba uma esuka ku-meeting noNkulunkulu inkazimulo kaNkulunkulu ihlala phezu kwakhe.
waphatha amabhuku wazibona ukuthi ungaphatha wena. Hlula na ukhipha imali zesonto. Hlula na ukuthandazela isonto khonza kulo. Nezimpahla zesonto egqokile waphi ufika awukaze wathunisa. Wena umazi wathungisa umthunga umazi. Alright, ngoba ngenxa yesikhathi sifuna ukumisa ibandla kahle. Mkhulu sibonga ukuthi abomkhulu basesekhona. Awutshontshanga lento uyithatha omkhulu bekhona. Kunabantu abavula amaklasinyana, kunabantu nje abavula izintonyana emagarage-nyana ekungabekwanga zandla. Amen. Elithi iBhayibheli ke onqanela lesi sikhundla kufanele kube yindoda emfazi munye. Ngoba omunye uphethe inhloko naye uyafuna nokuhlala. Ngakwazi ukukhuluma lento ngamabomu. Ngiyamthemba ubaba uNkosi ngoba nangalesikhathi elusa izimvu zibuye iphelele. Amen. Hayi ngisho futhi. Abanye izimvu bayalusa kodwa bayihlele ehlanzeni ayibuye. Now bandla imanga inkinga ekhona manje sikhonzisa abazalwane ababhitha kwasemakubo bebengazwani and bayithanda i-atmosphere nakungakhulunyiswana bathatha lento yakubo bayilethe esontweni naqala ngathi ngiyazwana. So speak the church. Hallelujah. Angavuma ngamakhanda futhi. Namkhulu siyabonga uNkulunkulu engathi ngakuvusela ibandla elifana nabomahlalo. uNkulunkulu akumisela amadoda azokuseka. Amen. Noma kungakhulunywa uNkulunkulu emenawe. Bokhuluma bayoze bayeke. Ngoba bonke abangabizwanga noma bangaqala lezinto zabo ihlahlanyana ziyophelela endleleni. Kodwa yangempela izokuma naphakathi kwenkinga. Amen. Ni right bafowethu. Wena nje kahle nje wena sikwazi ukhonza last bowukhonza le manje ubuyile ukhonza la lento yenzele usayenza la. Kahle wena inkinga ayikho emasontweni kuwe. Inkinga awumwabela abanye ufuna ukungcwatshela baba ezubona umilo ongancwaba kancwatshela. Ya ngifuna ukuyisho vele le ngisho ngikhohlakele ngedwa. Ongasebenzi akasetshenzele. Futhi simtshela ngesibili sithi nobhala awukhiphe labo bantu abangangcwabela ungasitsheli ngabo. Ngiyabonga futhi lo sathi iqiniso. Bishop siyayibonga kakhulu into uNkulunkulu ayibeke phezu kwakho. Ngithanda incwadi yamaPsalms 133 lithi kumnandi ukuhlangana kwabazalwane bemoya munye. Uma uBishop sekasose kadinga ibandla eline unity. Amen. Bazalwane yazi lento ekuthiwa ama child traumas. Ama child traumas asikhosela inkinga enkulu esontweni. Amen. Une disrespect because wakhula kabuhlungu kubo uvela asitshele nathi ukuthi mina vela nginqengi umuntu. Kwale sonto ngiqala ukufika ngengasonto futhi ngingabuyela. May the Lord bless you ma. Sengiqeda. Akekho umfundisi abamthandayo. Phela esontweni kuthandwa bobaba because basifunela bona. Ngikhuluma ngabo ngiyakhuluma. Ngiyakhuluma. Akekho umfundisi engathiwa muhle akakhohlakalanga. Wonke umfundisi ikhohlakele lento kodwa nakuba bakhona. Nakuba. Injuka. Because the church is not grateful. No mungabasiza mama bahambe nabangathanda bakuthanda. Bantu babeze sontweni bayifunela ubaba. Kusineka noma ngaselekisi amqotsho. Yahweh. All right. May the Lord bless you. Bishop esuhamba kukhona abanye abazovuka abaphiwa amakhololo laba abaphiwa amakhololo nabavuka into yabayikho. Timphinde futhi
sekuyohlala phansi Jobe laba bamakhololonyana baphiwe into yakhona yikho uyozokunye ukuthi ingahlala kanjani impurampura kubabukosi kodwa ngoba nami yangifanela ngiyabahambela abazana abaguluthunywe ubani amen Jehova sibonga wena abantwana benkosi mani kahle ibandla eliphumelelayo ibandla elithandazayo kunebandla elihlebayo once ibandla lahleba lisengcupheni ngoba lo hlebayo ufaka impilo yakhe engcupheni yohluphekaza yonke emhlabathini ngoba umuntu kaNkulunkulu akakhulunywa ithi kubonisa into esimple nje thiwa bakhuluma bashaya uqhoko ngoba uMoses wayabancengela enkosini because uma bethinta uMoses bathinta uNkulunkulu bazalwana ayinganihlanyisa igrace yokuhlala nabafundisi beni namabishops amen lento yokuthi uhlala nebishop akungakwenza umngane usuhleli noNkulunkulu eceleni kwakho akungakwenzi lokho kube lula ukukhuluma ibishop futhi into enhlupha ngayo nihleba ibishop naphambi kwabantwana beni abangakhonzi nithi bayoza nini esontweni nihleba phambi kwabo vele bazalwane uamen angaze ngaba akusiyi favor ya amen. Now let us fix ourselves as umkhulu as a leader akungabi khona izinto ezowenza umthwalo emva kwakhe amen akube khona abantu abayolungisa izinto umkhulu engakafiki futhi uma kulungisa izinto kucelwa imvumo amen lento yena okuyiphatha uyiyela noma ngabe kuphi amen kanti uma kubeka uMoses phambi kwakho yonke into oyenzayo futhi yena aconfirm undodana ungahamba ndodakazi ungahamba ngoba uma uhamba ngaphambi kwesibusiso sikababakho into zakho ziyalunga amen yingakho sithi umkhulume kahle bazali futhi nanenza sonke ngenza ngime kakhulu angifama ngikuwo uyabona nje umkhulu econfenywa amakhehla into yakhe right ngoba iconfenywa abantu abadala abahambe noNkulunkulu ngaphambili bandlala kithi mani kahle ningawenza umsebenzi kamkhulu ubenzima ma ngaba expect ukuthi bazokuthanda but when I love them back noma bekuthuka may the Lord bless you siyabonga amen
Ngiyabingelela abazalwane ngegameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Sibingelele abaholi bonke abakhona kusukela ku-Archbishop umkhulu wethu Madida, uNkulunkulu Hadebe, bazalwane bonke obishop abakhona, bazalwane ibandla likaNkulunkulu lonke likhona, bazalwane. Amen. Sibingelele kubaba nomama uNkosi okuyibona esihlangene nabo namhlanje, bazalwane. Kulo msebenzi ke esingofakazi kuwo, bazalwane. Zozama ke nami kakhulu bazalwane ukugijima ngoba ke angidingi nokuthi angitshele uprogram ngiyayibonela ukuthi kuhluyile, bazalwane. Amen. Ngiyazibonela ukuthi ke selimathunzi ngoba kusakhona ezinye inhlelo kufanele sisodlula kuzo. Abantu boze bajike neminikela imali yonke ihambe siyayidinga. Amen. Kufanele ukuthi lelo thuba libe khona, bazalwane. Ngibonga ke uNkulunkulu, bazalwane, ngokwazi ubaba wethu uNkosi okube ubaba esiba nobudlelwane obuhle kakhulu naye, kwaze-ke kwazaleka abafowethu abawu-2, umfowethu uMahlangu benomfowethu uMdluli, bazalwane. Emsondelene nabo ngendlela eyisimanga. Awu, amen. Kanti siyambonga-ke uNkulunkulu ukuthi ubaba wethu benomama wethu uNkosi bahambe kahle phambi kwethu, ngoba izwi njengoba lithi kufanele kube khona ubufakazi obuvela ngaphandle. Nomunye nami ovela ngaphandle angikhonze children of God, kodwa ubufakazi obuhle ngobaba benomama, bazalwane. Engakusho kunamazwi akhulunywa uNkulunkulu kuGideon ukuthi hamba ngalawo mandla lawo engiwabeke kuwe. Haleluya. Sibheka ke ukuthi uNkulunkulu uma ngabe ebiza umuntu wakhe usuke embizela eyakhe ipurpose, loyo asuka ambiza ikhona enjongo uNkulunkulu ayibeke kuye lo asuke ambiza, bazalwane. Yabona ukubizwa kwakhe nje kwaMnkosi ubizwa ngendlela engajwayelekile, bazalwane, ukuthi ekhona uArchbishop ephila kodwa abamisa abanye oArchbishop phambi kwakhe, bazalwane. Ususa umhlamba kaNkulunkulu. Isikhathi esiningi sazi ukuthi kulinda ukuthi umuntu azahambe emhlabeni kuze kube khona nokudonsisana okuningi, kanti lento abayenzayo abaholi ayiqali, bazalwane. uNkulunkulu mayetshela uMose ukuthi akamise uJoshua umise ephila hayi ukuthi bengasekho emhlabeni. Amen. Nangalesikhathi kuphuma umyalezo wokuthi akuyogcotshwa inkosi uDavide, yayikhona inkosi ehlele esihlalweni uSawule, bazalwane, okwathi uNkulunkulu mayekhethele yakhe inkosi wamisa, bazalwane, uDavide ukuthi akabe khona. Manje ngizothi kungenzeka ukuthi owaqala ibandla ifounder mhlawumbe uNkulunkulu, bazalwane, 1968 mhlawumbe uNkulunkulu wasebenza ngaye ngokuthi aphuma amahlana ayokhuleka. Mhlawumbe kwenzekile ukuthi ongene emva kwamkhulu uNkumane abusiswe ngesiphiwo sokuprofetha, bazalwane. Amen. Ngizothi mina nabakhona obaba bethu oHadebe omkhulu Madida bengabaholi abagxile kakhulu ezwini lenkosi ekufundiseni. Amen. Uma nje bemile uyezwa ukuthi hayi lo muntu omdala ukhuluma into ephilayo engumlilo, akabangi nje istory sokuthi axoxe indaba yokuthi imoto yastaka abantu abami seyistakile safonela omunye weza wastanda, amoshe nje isikhathi ebonga indlela, bazalwane. Kodwa bavele baqonde ezwini likaNkulunkulu ngoba inkonzo uNkulunkulu ababizele yona. Manje ubaba wethu benomama wethu uNkosi nabo baneyabo inkonzo, bazalwane, ekufanele singaba compare nowayekade prophetha, singaba compare nowayephuma amahlane, kodwa sibheke inkonzo uNkulunkulu ababizele kuyo. Ngenzeka akababizelanga uprofetha, ngenzeka akababizelanga ukuthi bazofundisa, kodwa ubabizela ukuthi balihlanganise ibandla likaNkulunkulu. Onemali akwazi ukuzizwa sebandleni, nongenamali akwazi ukuzizwa asebandleni, babe nale nkonzo yokuhambela abazalwane ngaphandle kokukhetha nokubheka umuntu. Amen. Manje isilenkosi, bazalwane, sengihlala phansi lapha encwadini uke wayikhotha umama encwadini, bazalwane, kaJoshua chapter 1.
evesini lika 8 uthi ke uNkulunkulu uma kubizwa uJoshua angithi ngale kuMose wambuza ukuthi uphetheni wathi ngiphethe induku esandleni manje ke olwa Joshua ubizo lwaseliyahluka kwelika Mose akuzange ambuza ngenduku uthi le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho kodwa wena ubosidla ngayo imini nobusuku uqaphele njengokwenza kokulotshwa kwayo uma wenze njalo uyohlahlamela indlela yakho uphumelele kahle awu amen manje sibonga ukuthi ke uNkulunkulu wavela ngapha kuJoshua ngokuthi akagcine izwi ngoba ingozi yaba khona ngale kumfundisi omdala uMose kwaba ukuthi ngalesikhathi uNkulunkulu eyalela ukuthi akuphakanyiswe inyoka yethu sibazalwane lekhathi abantu bebulawa inyoka esinesihluku lithi iBhayibheli noma ngabe sekudlulile isizini yokulunywa inyoka lithi iBhayibheli baqhubeka abantu baguqula inyoka yethu sibayenza isithixo labaye koguqa khona bayokhuleka khona bakhohle ukuthi khona uNkulunkulu ophilayo lokhu kwenyoka yethu sikwakumiselwe isikhathi ngalesikhathi uNkulunkulu wayebeqalekise ngeinyoka abazalwane elithi iBhayibheli kwabiza ukuthi uHezekiya ahambe ayosibhidliza noma ayobhidliza inyoka yethusi ukuthi abantu bangasusi ifocus yabo kuNkulunkulu bayibeke enyokeni yethusi awu amen sizothi kibandla alibheke inkozi uNkulunkulu ayibeke kubaba nomama bangamcompare nabani ukuthi siyolandela kanjani indoda engafundile siyolandela kanjani indoda engaprofethi siyolandela kanjani indoda engakwazi ukuthi idlule umoya awu amen kodwa inkosi uNkulunkulu abamisele yona akwenzeke uNkulunkulu ageje entweni yakhe bazalwane kwesomsindusise Hey!
abazalwane bonke ibandla lonke likaThixo ayizuzela lona ngegazi lakhe ngiyabingelela entambama amen ubuholi bonke egameni likaJesu akudluli kaluli komkhulu bami esikhulule ngenxa yenu sikwazi ukuma ngenxa yezibusiso zenu ngiyabingelela kakhulu bazali hayi abangcwele ngibingelela bosingabo ngiyabingelela babuNkosi ngiyabingelela mama wethu Nkosi sibonga uNkulunkulu ngani kusabe endleleni nisifundise siyabonga uNkulunkulu kakhulu sengazathi uNkulunkulu anganenza kahle ngizokhuluma nje kancane bazalwane ngenxa yesikhathi angijahile ke mina uba mabuzo uyazi ukuthi ngila noma ngangena ngo10 endlini ungethembile siyambonga uNkulunkulu ngizokwenza okuncane ukuhlalisa kahle umama wethu umama Nkosi uNkulunkulu asibusisa ngaye eDaveyton komama ngoba mubu umama ohlala ekhaya ahlala ekhaya engazi ukuthi uhlaleleni uma sekuvela izinto ezinje amanye kokota nimtshelile ubani kodwa kayi kubani uma enezinto kuyasetshenzwa komama kusetshenzwa la isuku elizayo siyabonga uNkulunkulu umama Nkosi sekanayo 4 years no 5 years ehamba eDaveyton komama esifundise eDaveyton ukuthi umama uhlala kanjani kungako sidele konke
sabala. Siyambonga uNkulunkulu kungako sishiye konke sazoma kule ndawo ngenxa yokuthi noma Nkosi uyayidela ngenxa yethu. Hambi ngedwa ngihamba nomama baseDaveyton abafundisayo eDaveyton bazalwane Inkosi nibusise. Mama Nkosi ngiyacabanga ku5 years edlule kuke kwenzeka lokho kuba kumabuza naye uke wahlaliswa ngalendlela watshelwa salithatha lelozwi kodwa ngifuna ukusho ukuthi nimbonge uNkulunkulu uma ngabe enisebenza nabo bazoqhubeka nani endleleni ngoba kunalesi sitha esihlele enhlizweni kunalesi sitha esihlele emehlweni umuntu athi angabona kwenzeka kahle kuwe athi kusasa kuzobe kuyimi lo siyabonga uNkulunkulu athi kusasa kuzobe kuyimi obingalende angayosebenza babuNkosi afuna bakhe athi kuzo zona lezimvu zakhe ngizoma ngazo bese siyaqala siyangena isitha siyabonga uNkulunkulu unumber 1 babuNkosi ungavumi meeting ya every day yabo inyanga nenyanga siye meetingini inyanga nenyanga kunomhlangano ebandleni kahle kahle laba ochairman abasihlelela imihlangano yiba bajike bona bayokwakha ngaphandle nalaba abahlala nabo imihlangano zokhuluma nje nawe maNkosi ukuthi indlela le and ekufuna angeke uyihambe ama-week hayi ngendlela ifuna umuntu yo-week yebo hayi futhi umama ozothi hayi uma ngingakhuluma ibandla lizophela kuphela bangabeleka sathane uma ngabe kufanele sihlanganise ibandla nethaveni aliphele yebo ibandla lenkosi uJesu le elifuna ukuthi sezizizwe ngokukholwa asabe ngama-feelings ngomuntu kodwa asaba ngama-feelings kaJehova siyambonga uNkulunkulu unumber 1 mama livule ikhaya lakho livule mama
bazalwane. Amen esontweni. Najuye. Umnandi kuba la. Ukhulu ukuzithoba ngiyambingelela bazalwane lonke. Ngizosho lapho kubaba wethu ukuthi ubaba wethu yelathi iBhayibheli. Ngelinye ilanga imisebenzi yomuntu yomlandela. Sonke njengoba sila. Siyayazi imisebenzi yakhe. Haleluya. Ngithitha amanzi kamholi lapha makathi noma sokumoshakala babheka ukuthi ubaba uNkosi uzokhuluma bathi wathula nje kwenze njani. Haleluya. Balekile leyo nto leyo basakade. Ngoba lithi iBhayibheli unale nkonzo yokuyenzani yokuthobela. Haleluya. Haleluya. Thay iBhayibheli abaliphakamisayo lenu yenzani yobathola uJesu. Haleluya. So nwaswile amazwi haleluya. Uthi noma sesikhona isiqhaqaqa ngoba siyabakhona vele isiqhaqaqa emabandleni. Manje bathi sifuna ukuzwa ukuthi yena uzothini. Babathi bayambheka wenzeni? Bathi khamba nale nkonzo yokuthula. Manje nambazalwane ngoba anyeke sibe bade kakhulu abaholi bazokhuluma ebese siyadlula nathi. Amen. Amen. Amen bangcwele. Siyabonga abathandekayo ngenxa yesikhathi. Bona laba abakhulumayo yibo laba abayimsebenzini. Besizohlala la. Kodwa mina ngizohlala. Amen. Hayi sithi hamba umsebenzi. Sithunywe ngibaba Motha. Baba Nkosi. Haleluya. Siyabonga ama children amahle. Amen uphile bandeni. Ngibonga inkosi. Ngiyabona siyazana nawe. Amen. Kodwa ke manje sibonga ukuthi ke sikhonile ukufika sizoba bofakazi. Abokuthi sibonile thine mabomkhulu bakunikeza. Ngendlela engilalele ngayo ngizwe kuthiwa bomkhulu basekhona. Ene yibo abadala yibo abakubekayo. Okungukuthi ukuthi ibandla ngeke lafa ngoba ubeke kuyibo. Sometimes mawubekwe emva uba bangasekho bona bese kuthiwa hayi besamfanele isicaba. Kodwa bona babona ukuthi sikufanele. Siyabonga kakhulu babonkosi sithi hayi asiphe nje nathi akunawuthi sikuphethe. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngiyabonga bangcwele egameni lomfowethu. Haleluya. Amen. Ake sishayile iJehova izandla. Kuvuka izilenkonzo elizawuthi ngakho thina sinale nkonzo ngobe sahawukela. Hayi uJehova usihawukela wasinikeza lenkonzo kababa wethu uNkosi azothola umunye umhlobo ohamba nabathi ke uyenkonzo kababa wethu uNkosi nami kwenza ukuthi ngibone indlela ukuthi lebe ngihamba ngayo ayisiyo okuyiyo yilena. Amen. Elokugcina bamkhosi ku 1 Peter chapter 5. Yes. And then ku verse 6. Yeah. Lithi lenkosi ngakho sesikhona zonke izinto lithi ngakho zithobe wena ngaphasi kwesandla sakhe sinamandla. And then yena lithi nguye ozafika kuphakamise wena isikhathi esifanele sewukhona umthwalo sowusinda bamkhosi. Lithi phonsa kuyo umthwalo usindayo ngoba yena uzakuthwalela. Elokugcina ukuthi 80 ngakho ke sewukhona izinto lithi ngakho ke conda wena bamnkosi. Kunesithe esiusathane siyabhodla sikhona namanje lana siyabhodla sifuna singamgwini sesiphelele sithi umelane naso ucinile wena ekholweni. And then esewuthi wena bandinga bangcwele bande
nabazalwane abakhulu nabancane sikhahlazikho kumela nabazalwane ngoba kuthunyiwe uba uthunyiwe ufana ukhulume abeza ukuthi wathunya beza ukuthi ukhulumile la ngiphathiswe umama Mashaka uvelele isifo kushona udade wami eSoweto wayesathi gogo mdala umbeke kufaneke ngisho ukuthi ngithunyiwe Ikolele Baba nyafuma baba Nyafuma ngosi yami Baba ngikolele baba Kolele baba Baba nyafuma ngimoni baba Nyafuma baba Rand. Amen abengcwele. Sabingelela haleluya abengcwele. Sibonge siyinkosi yamaKristiane ukuba la komsebenzi. Amen abengcwele. Sithatha nje ukubonga nasenkonzweni yamasoji ukusipha isimemo. Ngoba bethi iBhayibheli abazalwane abahlangene bangumzimba kaKristu. Amen abengcwele. Ngizothanda ukuqolisa Siqosele uBishop wala elibandleni uBishop Uzwane kunomsebenzi omphuthumisa ekhaya amebengcwele abanye abaphathi bethu basemsebenzini njengoba kuyisathali ongwebo kodwa thina esikhona ke la sibamele nabo amebengcwele inkani ukuphumelela kwelibandla lamaKristiane lizobongisa babunkosi lithi iBhayibheli lamalanga
indoda uMose yathi basebotha amandla yaphela kuyo kodwa manje iziplani abiza uJoshua amengcwele azange ngibize ngoba ihlakaniphile wabiza ngoba kuneqembu likaNkulunkulu ukuthi uJoshua uzoqhubeka nalo msebenzi hlala mkhulu kulo msebenzi yabona ngisho kuyimi umsiza ngithi khona ongikhulekelayo manje sengikhulekela lo moya eninawo okuthula noma izinto zikhona sengifuna ukushiya lo wakudala yabona ke ngimbona uBishop alelibali uthula zikhona izinto athi konke kobona inkosi ngibonile lapha inkosi ngihambe nayo endleleni uthulile engathi angangisiza uNkulunkulu ngibe nalo moya lokuthula manje hlala kahle mkhulu sibonile endleleni uhamba sazoma futhi kuloyodwa ukuthi ihlala kahle mkhulu sifunde futhi kuwe uthi uNhlabathi mayikhuluma unezinto ayikhuluma ihlukanisa ukhulume ngomuntu obiziwe from emazulwini wakhuluma nomuntu obiziwe from emhlabeni kunomehluko lapha umuntu obizwa umhlaba uzothi noma zimshaya bese yashiya kodwa obizwa amazulu kodwa noma zimshaya inkosi ngani kwawuwo lo msebenzi Nkosi sihawele See
Jesus.